Yazi kunento esengiyinothisile emhlabeni. Yazi emhlabeni ngeke uyitshene njengomuntu ohluphekile. Hayi mina ngikudla nje lokho, hayi mina ngiyilapho, oba lapho, hayi mina ngeke ngihlale lapho. Ayiboni yaphi mina ngiyilapho. Ye wena uyikuphi? Uhluphekile iya. Umenyiwe lapho iya wena lapho. Hey mina ngidli nje leyo nto. Hayibo. Hey mina ngeke ngikhulume nje nalabo. Hayibo umuntu ohluphekile. Hayibo ngeke ngimfonele mina loyo. Ngeke uyitshene njengomuntu ohluphekile. Uphaphelani? Yini ekwenza ukuthi wena ungafuni kuba ingxenye yempilo nje? Wena kunabantu ongabakhulumisi kunendawo ongayingeni, kunandawo ongayi kuzona. Ngeke ukudle lokhu, ngeke ukwenze lokhu, ngeke ushone lapha, ngeke uhlale lapha. Hayibo. Yazi konke ofuna uyifunda, bomusa sehlathini ungakayitholi into oyifunayo. Uyaligobisa ikhanda, uvumelana nesimo sehlathi. Kodwa kube ukuthi impokophelelo yakho uyayazi ukuthi ifuneni ehlathini. Akuzona zonke izinto ezizohamba ngama-rules zakhe ehlathini, uyangizwa? Sometimes awungena esihlathini ngoba nakho isilima, sometimes uyangena nje. Ungenela uthi uNkulunkulu ngoba nakho angakabi nakho lokhu nalokhu. Futhi lokhu ngoba nganakho nje kutholakala khona la. Thina sikhule kanjalo sila sikhona thina namhlanje empilweni. Akuyona yonke into esivumile esithandayo. Akubona bonke abantu esizwane nabo ngoba nakho sibathanda. Akuyona yonke icaphe esingene kuzona ngoba nakho sithanda ukungena kuzona. Sila sikhona ngoba we sacrifice sangalala. Thina kuzona zonke izinto esibona sesinazo ngenxa ukuthi sithande yonke lento edlule kuyona. Ubani yona uzolala ubheke phezulu. Dudu awushelwa, awulotsholwa, anginje lapho. Hey wena, hey. Umuntu ekutshena ukuthi hayibo phela wena sizokusho ukuthi uma ungenalutho sekufuna uvume yonke into. Hey. Kuyavunywa, uyavuma. Uma ungenalutho uyavuma nje. Ngaphandle ukuthi ngeke uyivume into ezokuhlukumeza. Ngeke uyivume into ezokuhlukumeza nento ezolimaza ubuwena. Because yona into phela precious leyo. Kodwa nje ngeke ungisho ukuthi manje ngeke usebenza ka chest. Ngeke wena usasebenza ngamasipala, ngeke uthathe umsebenzi onjena, ngeke ngibe cleaner, ngeke ngenze lokho. Mina mangithola isichaka, ngeke ngihlale etendeni engena deko. Akuve beyitshena abantu uNkulunkulu angababusisi ngezinto. Futhi ngendlela abayiyona uNkulunkulu ugcina engawazanga ukufinyelela ekutheni banike lezi zinto anazo zabo. Because impakama banayo ihlula laba banazo ke izinto. Phakamelana ungenalutho. Yini ekuphakamisayo ungenalutho? And yazohlala impilo uzo-understand le message engizama ukuyidlulisa la. But oyisidomo uzozama ukuthi ayishintshe ihambe yoyenza ayenze kuze comfort ukuthi akafuni ukukhula. Yabona into ngisho la ngiyazi i-trick idinga umuntu ohlakaniphile la nomuntu oyimisele ngokufuna ukukhula. But lo isidomo verse ongafuni ukuphuma kubo, ohlezi ofuna ukuba umquba, ongafuni ukusebenza, ongafuni ukuzama, ongafuni ukuphanta, ongafuni ukutshenwa, ongafuni ukuphathwa, ongafuni ukuboniswa, ongafuni isilima nje isilima nje esingazi noma liyashona noma liyasithela. Into ekwazi uthatha zonke izinkwa zezingane ezingabuye esikoleni isidle sonke sikupholoni ugebhula ngoba kuzohluzana istokfela nje manje. Uzoqoqa ama-braai pack ephisane ngawe ebolekise ngawo makhelwane into ayenza ufunqa insango yohlala emathayini ngalakade khona amagwinya abuka amantombazane wathuka enze yonke isilima ke uzosibona sizocabanga ukuthi le video